Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Sisebenza ngo-converting units. Ake sibuke lo mbuzo. uJamir uyazivocavoca, uyagijima esigangeni. Lesiganga sigijimayo su-300 yards. Kuzomele asiphinde kangaki lesigangi ukuze afike noma afinyelele ekutheni usegijime u2 miles. Ake sibuyele emuva ke. Sibhekisise esikudwebele. Kumele afike ku2 miles. Ugijima lesigangi sa300 yards. Kuzomela siphinde kangaki? Siyazi ukuthi basiphe u2 miles. Bhekisisa okunikiwe. Siyazi ukuthi kuyimali lilodwa khona u5280 feet. Akuzikhumbuze nje le number ayizoshintsha. Imali elilodwa kuno 5280 feet. Basiphile labafuna bafuna u2 miles. Ngizothi times ba over miles. U-feet loyo. U-F2 wethu umele u-feet. Siyawubhala u-feet wethu 5280. Uma ke u2 times yo 208 sithola ba sizodivide ngobala. So qala times u2 times 5208 uthola ba 10560. Nabo miles bayasusana. Sisalelwe yini? 10560 feet. Ungaphinde phela ubali nanga la eceleni uzobona ukuthi uthola umphumela ofanayo. Uyabona? Uthola umphumela ofanayo. 10560 feet. Singabhala nala futhi. So times ama yards over feet. U1 over 3 lo itugijima 300 ama yards. Muphi umphumela sowuthola la? Bheka nje ukuthi kuphi okususanayo. Yabona? U10560 times 1 phuma into eyodwa. Nangu over 3 bayasusana ofeet. Sisalelwe u10560 over 3 wama yards. Ngaso sonke isikhathi uzikhumbuza umbuzo. Asibheke la ukuthi u3 ungena kangaki ku10560. Bala nami. Bhala nawe lapho. Shitholani. Sihlisa u6 wethu lapha. Sibaka u2 wethu, asifuna isikhala. Sehlisa u6 wethu. Sewehlisa nangu0 wethu. Nanku umphumela uyacaca. Sithola ba
3,520. Shuthi u3 ungena 3,520 ku 10,560. Naku-ke sino 3,520 wama-yards. Sifunani? Sikhumbuza umbuzo. Sifuna u2 miles. Sizodivide ngoba ama-laps ukuthi uphinda-phinda egijima ama-laps. Khumbula umbuzo. Nama-yard ethu 300. Sifaka u1 wama-laps. Ayasusana ama-yards. Sisalelwa uba 3,520. Make. Siyadivide ngoba ngo-300. Umphumela sothola uthini? Asithi 11 times 300 uthola u33. Shuthi u33,000. 12 times 300 ukupha ba yeah, 36 nabo 0 bethu 36,000. Shuthi mhlambe okusondelene kakhulu u12. Okusondelene nokhipha u3500. U11 imncane kakhulu ukhipha u33. U12 usondelene akufani ukhipha u36. Umphumela wethu singasho ukuthi usondelene nokuthi sithi times 12. U12 usondele. Bathi mangaka ama-laps amele waqede ukuze afinyelele ku2 miles. U12 ongathi usondele. Ngakho umphumela wethu ngathi usifinyelise lapho. Nako. Kuzomela aqede agijime noma izungeze lona lesigangi asigijime noma ika u12 ukuze afinyelele ku2 miles loyo. Wena impendulo yethu isithathe indlela ende nenamba eziningi kodwa ifikela ekutheni osondele u12 uzomela agijime ka u12.